And then you stole the conference. Okwesibili ulokhu unjani uGwedemantashe? Gwedemantashe, Gwedemantashe wena nesisakhe esikhulu. I-Eastern Cape is fucked up. Eastern Cape is fucked up. I was in Eastern Cape during December. Akukho mgwaqo lapha, akudluleki lapha koQumbu, konakele Eastern Cape. UMandela destroyed the Eastern Cape, never done anything for Eastern Cape. Wakulungisa umgwaqo nje odlula eduze kwakhe. Ramaphosa is a sell out. He sold his own people. Amaxhosa lokhu athi ahambe ethi asila sila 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 sila. Ayikho into ayisile uma ehlulwa ukulungisa okwawo kuqala. Yabona abantu bakwaZulu, they must be proud of themselves. They got a very beautiful province, beautiful roads, infrastructure and everything. If i-Eastern Cape amaxhosa ayethi asenge njengoba esile nje, yabona, ngabe kunehaba lapha engasukumi phansi. Ngabe laphana kunamamall, kunamabhilidi angasukumi phansi. Ungathi ungena eZimbabwe noma ngathi ungena eBotswana, ibungcono neBotswana, engathi ngathi seTanzania, engathi sesiphingo. Is a rubbish province. Mandela what destroy wena kusukela ePolokwane. Ngiyathobeka ngayo yonke indlela into eyenziwa amabhokobhoko. Wena Malema, usidakelo lo mbombo kanyoko, uzokhuluma wena, ufike ulwe ngolimi lwazi izitha, ukhuluma isiNgisi, bese uzogxeka ukuthi amabhokobhoko ayi-symbol of apartheid while you are speaking English, which is a language of apartheid. Uyisilima nje, uyisilima nje, uyisilima esihlambile, yabona. Kuningi okuhle enguncoma kuwe, kodwa mase usiphaphela, when you are seeking relevance ngamabhokobhoko, political score ngamabhokobhoko, abantu mabenze kahle, ingane leziyana mazenze kahle, ingane azenze kahle, ingconywe, yabo. Nimtolekele newesiphukuphuku ezasisazi lesiZulu, yabona, ukwazi isiNgisi kuphela, ulimi lwakubo walwazi azi lutho nje. Futhi ngiyakuzwa ukuthi uyopaqa nje ukuthi uzala kwaZulu. Phethe mina la kwaZulu, I am the border gate. Uyolayisha wona amashanga nangakini, uwafake laphana emabhida, anginankinga ke nalokho. Kodwa laba bakwaZulu uyobacela kimi, uyobacela kimi, uyangizwa? Awuzochachaza lapha uba kasungibone mina ngakini Limpopo. Uhlulwa yini ukubuya le uyolontsha ngakini amadlozi akini ezokuzwa kangcono? Lele koseshakho, hambe koseshakho wena, hayi la uzosiphaphela la kwaZulu. La bantu bakwaZulu laba bezwa ngathi, futhi uzobathola kithi uma ubafuna. Futhi uchaze ukuthi ufuna ukuthini, ufuna ukuthini. Khuluma isiZulu, angikuzwa mani. Hawu, sidakwe ukuthi amabhokobhoko a-right nje, enza kahle 100%, akekunconywe nje. Uma ufuna ukugxeka amabhokobhoko, akufanele ukusukela lokho engawineli wena cup, engenze lutho, sikubonele ukuthi cha, hayi, shuthi kunento ofuna ukuyisho. Hayi, uzoqina, uyaqina fusak fusak lento ephantshile le. Wena Malema, wena ucabanga ukuthi usile wena. La kwaZulu kayikho insizwa yeshangane, khohlwa, ayikho insizwa yeshangane. Yithi insizwa la kwaZulu, akudlalwa la. Njengoba wawusho ukuthi these people are not dancers, futhi ungaphawuli ukuze kweqe ukukhuluma ngamaZulu, ngoba siyazi ngisho, asazi ngisho isilo sangakini, asazi, akaze sibone lutho, asibone lutho. Ucabanga ukuthi abantu bakwaZulu ziphukuphuku, uzohamba usineka, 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 abazothola ivoti labo? Ngeke, uzobathola la kithi, la kithi uyozwa ngathi, bozwa ngathi abantu bakithi kwaZulu. Yebo, ziyamazi umelusi. Bese ngithi-ke, ngane zakwethu-ke, namhlanje ngihambela indawo ey'hlukahlukene. Ngizobe ngilapha kuSomnandi Festival Olundi, ngilapha e-Zero DB laphana kumfoka Makhoba eNquthu, sijabule khona, ngane zakwethu. Bese ngiya eScott lapha.